siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa zebala lami ungibiza ngamagama. Sikubingeleleke mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngo-MC Pholobaso Andile wakwa Ngcobo. Sona namhlanje ke sinodokotela omkhulu Dr. Msuthu inyanga yabezizwe. Ngalesi sikhathi ke eNingizimu Afrika sizoxoxisana naye kabanzi ngendlula enkulu athe wabelwa yona amathonga kubo wasebona kufanele ukuthi engamonizi futhi engancishi okuyikona uzonithatha kuniphumelelisa. Naye ke usahamba emgomweni weSiyaviva TV1 ukuthi udokotela nodokotela oyithembayo nonesiqinisekiso sokuthi imithi yakhe amakhambi akhe into ayiqeqeshelwe yithongo lakubo nazo zonke izinto ayididiyelayo kuzimpilo zabantu ezichachambe ziphambili uzophumela obala vele bese mapholoba ngiyakuzwa ekhweleni olihlabayo. Mhlambe manje abingelele ngifisa ukuphinde ngikhumbuze umbukelo sekhaya ukuthi usasubscribe njengoba sikubona uyalike uyashare uyafollowa ukwenza konke kodwa qinisekisa ukuthi uyayilalelisisa le interview bese wenza sure futhi ukuthi ke nawe uba nokwakho okwenzayo okufana nokuthi emva kokuba usuthatha inamba usuyamfonela uMsuthu uthi Msuthu ngikuzwile uchaza ku1 no2 no3 dokotela wami ngifuna ukuza lapho kwenziwa njani. Ngamanye amazwi abantu ke njengoba siqala sikhuluma njengamanje abakulindele ukuthi sinegama elihamba phambili elithi bhalisa kusenesikhathi ngoba kwisibalo abelwe sona kungenzeka uyithola usala ngaphandle uma wena siqu ungezosukuma uthatha amadaba. Safuna ukuyobuza kumakhelwane noma uyobuza kudadweni noma uyobuza kumfowenu yena ngeke abuze kuwe uzohamba straight dokotela uMsuthu ayothola ukulekeleleka. Lesi special ke sonithulela sona siza ngelokothe ezinhle zaka Dr. Msuthu ngokusupportwa iSiyaviva TV1 ngenhloso yokuthi abantu abathi bebheke kuDecember ophelele ngoba uDecember kahle kahle uzoqala ngomhla 16 kanti ispecial sika dokotela singomhla ka4 kusho ukuthi ngenkathi owasemdabo wasendiya umesisi wakho noma ubasi wakho noma umlungu wakho noma iChina la usebenza khona noma umuntu omnyama nje owuboss wakho eseqhathanisa ukuthi bangaki kufanele bethola amabonus nawe iba khona emagameni angcwele. Ngale kwalokho mhlambe ngenze ukuthi kunezinto ezithile ekuzophiswana ngazo njengoba kuzobe kuphela unyaka nawe balwa phela kulabo bantu okwabo bantu usebenzela uMadam kodwa njalo makunamateku asexaka indoda yakhe uyememeze lo muntu odlula ngendlela amnike wona uhleli wena naye uMadam uyamsebenzela umenzela yonke into ngenxa isikhokholana neshwa nezwaca nebhadi lele lidinga ukugezwa. Mhlawumbe udokotela azosibalulela ukuthi kwispecial sakhe kuyangena nakho lokhu ukugezwa. Ngizonimema ke nonke eNingizimu Afrika ukuthi leli iqhawe eqomeni isinqumo nesicelo seSiyaviva TV1 enza sure ukuthi uyalalelisisa bese ubona ukuthi kuyikona kuphi ozokuthatha ukusebenzisa. Dr. Msuthu asikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV1. Siyabingelela MC Pholobaso sibingelela umhlaba wonke. Ningizimu Afrika uDr. Msuthu inyanga yabezizwe umzimba okhala amathamba amanye amadoda ephodla ubisi bangiphodla manje ngenquba bathi abangazi kangcono bathi ugodo lisendaba etshathibalo. Cha ngiyabingelela ke Ningizimu Afrika ngiyanithanda kakhulu sibonga nje ukuthi nisilalele kulolu suku lanamhlanje sisalungiselela ukuthi wonke umuntu akakazothola isambulo senhlanhla njengoba sikhuluma kuwe kwaba khona isambulo senhlanhla esilethwa kimi ekuthenini wonke umuntu njengoba sibheke emakhaya basilindile uyekhaya bakulindile ukuthi soke sibone ukuthi ngonyaka ozayo umsebenzi kawusebenza umuntu uyawuqhubeka yini nawo noma siyombona naye seshaya inyoni ekhaya. Ingakho ke namhlanje ngithi ake nginithulele nase special somhla ka4 kuDecember esizoba sithi ake sikhuculula abantu sisuse ubumnyama kubantu ezintweni ezingabe zibaphazamise ekuthenini umuntu ekhaya ufika wenza umsebenzi noma ufuna ukucela emathongweni kodwa manje ungcolile kufanele ukuthi simembathise lenhlanhla noma simembathise lesambulo kuze kumbuleleke izinto zakhe kuvuleke izinto zephambili. Bayazi ke abake befike la ekhaya uma sikhuluma ngokuthi umuntu kufanele simclean eqala noma simhlole uma kufanele ukuthi ahlolwe siyamhlola simkhulume ngendaba yakhe and then izinto zakhe bese zikwazi ukuthi zilunge ngendlela okuyiyona efanelekile nokuthi umuntu uma ekhona into
angayiboni kahle aphinda athi Dr Msuthu nomani mkhulu kula okufanele ukuthi ulungise khona. So Ningizimu Afrika ngilokho esiniphathele khona ngothando nangenhloso yokuthi abantu abaphumelele athi amathongo abantu abaphathe ibhayi elimhlophe nje umuntu iyadi indwangu emhlophe esizokwazi ukuthi uma sesimnikeza lesembulo senhlanhla kube ukuthi uhleli phezulu kwale ndwangu emhlophe ukuze izinto zakhe ziyawukhanya ziye phambili. Dokotela mkhulu kunini la khona kufanele sifikela ekhaya ngaleli langa lesambulo senhlanhla? Yebo ispecial. Uma kuzoba ispecial so kuyinto shothi engayona umchilo wesidwaba ezohlezi yenzeka. Kodwa isuku inosuku layo. Iluphi lo suku kusukela ngaziphi ikhathi abantu abanjani ababhekekile ukuthi bengabhalisa makubhaliswa kanti makubhaliswa kubhaliswaphi? Uma sibhalise inombolweni zala ekhaya umuntu uyafona bhalise kusa early ngoba sidinga abantu abawu95 kuphela. Uma ngabe uhlule ukubhalisa kuseyisikhathi okusho ukuthi uphuthelwe wena ngoba uzosala ngeke sikwazi ukuthatha abantu abaningi kakhulu ngalelo langa. Esichaza ukuthi izinto ezizobe zenzeka la ekhaya ikakhulukazi lesambulo senhlanhla sikhuluma ngokuthi abantu kufanele bathole ukubhavwa bethole ukunikezwa inhlanga bese kuba ukuthi leli bhayi elimhlophe noma le ndwangu emhlophe izobe inokuthile phakathi engeke ngize ngikubalule la ngoba kunezinto esingakwazi ukusichaza phambi kwabantu besibhekile ngoba kunabantu abayizintathelo ugcina uzwe sekukhona ukukhuluma ongakuqondi ngapha nangani nomunye nayo sethi ngiyakwazi kwelapha ngoba ngezwe udokotela ekhuluma 8 ngiphinde futhi ngingakayi phambili kakhulu ngixolise kakhulu mhlawumbe kunabantu abake bangifonela 2 weeks back noma 1 week back ya befuna ukungithola ukuthi ngiyasebenza yini kodwa bekunesigebengu besihekeke inamba yami. Uma beyiheka le number bayisebenzisa ngendlela ukuthi makufona abantu ethi umuntu akafaka imali ebank noma afaka imali esitolo. Cha, la ekhaya ka Dr Msuthu asikwenzi lokho umuntu akayifaka imali ebhange uyahamba afike la ekhaya. Yeah. Okay. Dokotela ake sibukeke manje inhlaka zabantu esibheka ukuthi bengafika ngaleli langa. Onjani umuntu ofanele ukufika? Ngifaka inzila ngeza, ngikuma period ngeza, ngiyahlupheka ngeza, ngicebile ngeza. Kanjalo nje ukusinikeza mhlambe inkinga othi ungabavundulula kuzo. Uma singakhuluma ngokuceba ngoba kunomuntu ohamba enyangeni ngenxa yokuhlupheka idlozi lamukela wonke umuntu ozongokwenhlupheko kodwa umuntu ofanele ukuthi angangena esigodlweni umuntu ongekho kuma period umuntu ongekho ongazilile futhi uma ngabe unaleyo nkinga efana naleyo ke uzokuma nje ngaphandle sikwazi ukuthi abafana bekhulume nawe ubachazela udaba okuyilona odingayo uhambe uyothola inhlambuluko phambi kokube usizwe kodwa umuntu okanjalo akakwazi ukungena esigodlweni lana abantu esibheka ukuthi ngoba lesi special kahle njengoba sithi umuntu ikhanda lomuntu kuzobe ku 1500 owesilisa owesifazane 1.1 lesi special lesi akusikho konke ozokuthola ngaleyo mali kodwa okubiza leyo mali ukuthi sikunikeze lesambulo senhlanhla uma sewufuna okungale okuthinta izinto ezifana negroup nazo sizokwazi ukuthi sizehlise kancane ngoba uma ngalinganisa nje ebesibiza u10000 khona ozokwazi ukusithola ngo7000 ebesibiza u18000 ukhona ozokwazi ukuthi usithole ngo12,000 siphinde futhi nginikeza ngeke nginike zonke ngoba aziningi la ekhaya kunama department ahlukene ebesibiza 50,000 umuntu uyosithola ngo35,000 so uma ngabe sihamba kanjalo izinto zala ekhaya ke abaningi bayazi ukuthi ziyabiza kodwa ke angifuni ukuthi ngikubalule konke umuntu uzoyizwela yena uma esefona ebhuke usuku lolo kufanele ukuthi wonke umuntu abe la ngalo ngoba ngo7 o'clock ekseni ngiyaqala ukusebenza
ngalelo langa. Isikhathi esijwayelekile ngisebenza ngaso u9 kuya ku4 kodwa ngolanga lespecially siqala ukusebenza ngo7 o'clock until kuze kuyoshaya ikhathi zabo 6 kuzolamula ukuthi abantu bangakanani. Kodwa lomkhulu siphi inombolo ekubhaliswa kuzo? Inombolo ezibhalisa kuzona sibhalisa ku 078 32 711 34 and 0766 41 91 67. Yes ma. Dokotela ngiyafisa ukuthola ukuthi usuku umhla kabani esiza ngalo la ekhaya. Usuku umhla ka4 kuDisemba. Umhla ka4 iwona onqunyiwe nje ukuthi 4 December ziyakhala basho njalo. Kodwa ke ngothando ngizocela ukuthi abantu umuntu mayeza la ekhaya eze clean ngoba lelo langa liyoba luyilanga lokuthi ebekade okuncane ungakuboni kwenzeka empilweni yakho. Kodwa ngalelo langa ngiyathembisa ukuthi uma wendlula kulesambulo senhlanhla kukhona okuhle ozokubona. Osomabhizinisi besalungiselela ukuthi izinto zabo bafuna amabhizinisi abo angawi mabebuya January. Lokho siyokukhuluma futhi umuntu sekafikile la ekhaya. Futhi siyokwazi ukuthi kube khona la simvulela khona phambi kokube gijimela ekuthenini kukhona okukhulu akufunayo kungale. So izinto ke esifana lezi esidinga ukuthi umuntu acaciseleke kuzona and then futhi abantu bazibophezele asibe clean ngolanga siyofika ngalo. Siyacela nje ukuthi nofuna ukulingeka athi naye uya kunkosikazi wakhe akame kancane until kuze kube ukuthi siphetha lo msebenzi. Dokotela ushila isikhathi eqala ngaso washo futhi ukuthi usuku umhla ka4 kuDisemba emini noma kusukela ekseni kuze kuyoshaya ukuhlwa. Kodwa ubani usasitshena into efana nokuthi siyayibhukhela indawo zokulala noma la ekhaya ungahlelela thina sifuna ukufika ngomhla ka3 ngoba khona abafuna ukufika ngomhla ka2 bayazi abanye ukuthi isigubha kuyonto ongafika manje uyithatha uhambe nayo. Kodwa ukusilandisa nje ngenhlelo ukuthi kukhona yini la singafihla khona ikhanda noma siyayibhukhela kuye kwenzeke kanjani. Ngenxa yokuthi abantu baziwe bebaningi kakhulu and kuzobe kugcwele lokho ke ngine show yakho ngoba kunabantu ebekade befisa ukubonana nami leli thuba elifana naleli angeke bazibaleke. So umuntu onenkinga yokuthi udinga izinto ezinkulu uzawufona abhalise and then bese yasho ukuthi yena uzobe dinga nokubaleka kakhulu and then bese mina ngibazama ukubakhulumela la bazobhuka khona bazoyibhukhela kodwa mina ngizobenzela kube lula ukuthi eguest house ngazi ukuthi kufuneka izindlu ezingaka kuze abantu bama befika bengaqali phansi bayofuna indawo zokulala. Udokotela uMsuthu uqale nokwelapha mangingaphosisi u98 ngimncane kakhulu ngineminyaka ewu15 ngaleso sikhathi. Abaningi bayazi nje solokhu ngavela kulezi ndawo ngihlezi lokho ngikudlulisa ukuthi eminyakeni eminingi isimningi kakhulu iminyaka ngikulomsebenzi. Angaza ngifese mina MC Pholobase angazi ukuthi kaMlungu umsebenzi ufunwa kanjani. Lemize nginayo ngihlale ngisho ngithi amandla omsebenzi nokuphuma ngihambe ngoba umsebenzi ngiyawukhathalela. Ngiqale mhlambe ngineminyaka ewu17 ngiqala ngithi hayi no angeke ngiye koLimpopo Zimbabwe ngihambe umhlaba ngenxa yokufuna ukuthi abantu mangabe ngibenzele izinto angibenzele ngeke ngikwaziyo hayi ngeke ngikuzwe ngo MC Pholobase ukuthi uma sihlanganisa udumezweni sihlanganisa uduma phansi hlanganisa umlulama kuzophuma ukuthi kodwa ngiye ngufune ukuthi ngiyokufuna nakwamanye amazwe nabantu abakhona futhi la eMzansi ngifinde ngikufuna nabo ngoba okubalekile ukuthi uzehlise uma umelaphi khona uzokwazi ukuthola usizo. Nalaba futhi abathwasa bangaphothula abanye kuthiwa amadlozi abavalekile siyacela nje ukuthi bazama ukuphumelela ngoba insila yobumnyama bokuthi uthwasile waqede lapho
wangabe usaphothula leyo nsila leyo kuyakudalela amasho ekuthenini izinto zakho zingahambi kahle nowakhipha isisu angasabi futhi naye akasondele ukuze sikwazi ukuthi lenkinga sigeze ihlambululeke phezukwakhe yilokho kuzobasiza abantu ezintweni zonke ebezizokwenzeka la ekhaya kodwa sizozama ukuthi siphothule nje yeah Dodela ngiyafisa ukuthola ukuthi kungenzeka yini siqonde ukuthi kungana besilisa kubizwa imali engaka besifazane kubizwa imali engaka kubona wayihlukana kuye kuthiwa abantu besifazane imbokodo ibalekile ngoba sizalwa abantu besifazane indoda kufanele ukuthi isebenze kanzima ukuze ikwazi ukondla ukukhulisa ekhaya so ingakho sithi abesifazane ngoba amandla abo ahamba bese yaphela shesha phela amandla abantu besifazane ingakho sibanikeza iprice encane bona yeah and lezi imali babuye beyicele kobaba emakhaya manje ubaba kufanele azathi eish nami ngiyathanda ukuya kodwa manje ngizothatha u 3000 sibabili so ingakho ngithe ngibaphulele ngokujwayelekile ke la ekhaya abantu bayazi uma uzogezwa la ekhaya unikezwe inhlanga siqala ku 5.5 kodwa lesi special sithi asibanikeza abantu ngokuncane abazokwazi uku-afford yeah Dodela kunento kumina engijabulisa kakhulu kunodadewethu wase ikuphi indawo le Bushbuckridge yeah uzinze kodwa phesheya kwezilwandle uyafona kumina uthi sengizibone zonke izipesheli kodwa umsuthu bengingakaboni enza izipesheli ngithi nayi isejokeni awusekusela ukuthi iqabashiye usetsheni ukuthi akenzele abantu umusa kodwa into eyinkinga lo yamuntu ukholelwa kakhulu ekuthenini fanele aphahle fanele azile alalele ukuthi leyo nto noma isinqunyiwe bayayamukela nabadala akwazi futhi ukuyenza ingenasi isisekelo nasikisambulo senhlanhla sesimane saqhamuka yeah usejabulile ke lo sisi ke ngoba ubona iposter isintaza kakhulu ngoba uyatrenda kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana sithi hayi umsuthu ke sengiyajabula ngoba le special usesenzile kodwa ngifuna ukuthola ukuthi uma sithi sisacela ukuthi le ndwangu asenzele yona lapha ekhaya siba u7 kodwa ngizofika nje mina ngikhokhe ishiqi lemali yakhe bese ngithatha lezi ndwangu zibe u7 noma ibe yinye isebenzele thina sonke la soba u7 kungenzeka yini ngifuna ukuchazele nomunye ongabuzanga ukuthi mhlasimbi khona into ethi mase kuzeyo yedwa seniphumelela nonke noma ngezulu esisobala njenganza ukuthi ungadinwa siqosheme indoda umayinyela emsipholo basibuhle kakhulu umbuzo wakho no lesambulo ngoba sibhekane nomuntu okusuka kuyena othi mina ngidinga ukuthi ngiye phambili ngomlomo wakhe nakulendwangu yakhe uma ethatha afike ekhaya ethi nayo uyakhuleka phezukwayo noma mayelala uyayibeka phansi komcamelo lendwangu ehambisana nokuthile okuzodinga ukuthi anikeze umyalelo ukuthi afika kusebenzise kanjani so engafika ethi not nekhasi bawu7 nakho ngikuphethe ngidinga ukuthi nabanye bakuthola lapho ke sibe sesimnikeza umphako bese siyaphahla ebese sincenga kulabanikazi bomsebenzi ukuthi ayifike lezi ndwangu zalabo abanye fike ziwenze umsebenzi awudingeka ukuthi uwenzeke kubona so ikanjalo nje lento ukuthenini angabaphathela abanye okusho ukuthi uma bethi sebekhona labo 1.1 noma labo 1.5 bawu7 noma bawu10 noma bangaki kodwa into eyinkinga imali yokugibela bengamjuyibo yedwa afike yeah bengamjuyibo uyedwa efike kodwa uyonikezwa imiyalelo bona sebeyozwa ngaye lemiyalelo ekuthenini le ndwangu uzoyisebenzisa kanje okubalekile ke kodwa kunakho konke uyabona umuntu ozifikele yena mathupha kuhle ngoba yena kukhona okukhulu okuzobe kwenziwa la ekhaya ekungeke azakwazi ukuthi esizokutshala emzimbeni uqala before sikutshala emzimbeni kufanele ukuthi ake nje athole ibhavu mhlawumbe akaze
azabone lento esobenzeka la ekhaya. Ngalelo langa ke ngithi abantu abamukele isibusiso bephinde bemukele lenhlanhla engaka engiza nayo ngoba kuyinhlanhla lokho engikwenza ukuthi ngidedele abantu. Mina la ekhaya umuntu noma ethi ngifuna isigubhu sika 20,000 ngiyashoda ngo 7,000. Ngiyabakhetha abantu ukuthi ubani engimenzela leyo favor leyo. So kulokhu ngithe angibenzele nje abantu bakwazi ukuthi baphumelele. Okay, Dokotela kungenzeka yini kube ukuthi lento iyaqala iyagcina. So lo osindo othola izagila oyisinamuva uyobona seqoqo. I-control nginikezwa amathongo njengoba abantu abaningi bayangazi ukuthi mina ngikhuluma kakhulu nezinhlolo, ngikhuluma kakhulu nezithunywa okuyizona ezingilika i-direction ukuthi njengamanje kufanele ngenzeni. So angeke ngize ngisho ngithi siyaqala siyagcina ngoba ngiyaqala ukusenza ispecial esikanje. Uma ngaphosisi udala ngisahlala emkhukhwini ngake ngasenza ngoba bekukhulunywa ngokuthi lapho angihlolela abantu nge1 rand. Umuthi bengingawukhiphi. Kwakuthiwa ngihlolela umuntu ngo1 rand. Le date isijwayele ukuhlala njalo ibuye bekuthiwa 16 June. Angihlolela abantu mahala ngoba ngifana ukuthi mahala mangibahlolela nge1 rand. So lento ngabe sengiyiyeka mina ngesizathu sokuthi bengiyibona ingangisizi kodwa yayivele ngokombono. Yeah, ekusuku kulela. So ngiyaqala ke kusenza kule minyaka especially esikhulu kangaka ekuthenini kufanele ngilahlekelwe imithi engiyisebenzela kanzima nengihamba ngiyilande ekudeni ebese abantu banikeza nje ngama prize angagculisi kakhulu. Yeah. Yes. Dokotela silandise kafishane ke ukuthi mhlasimbe uma uthi siyabhalisa sibhalisa kuziphi inombolo athina ama directions nanokuthi bengingajabula ukuthi uconfirm ezweni lilonke lizwa ngoba kubukhunyana kuza kwakho kuyiqiniso ngoba namba ngifonela. Uthenini uthi nje cha I will try by all means ukuthi kushaya noma i26 umuntu edrivela usiyakwazi ukubhala ukuthi Dr. Msuthi imbeke egcekeni. Ya umuntu mayengena nje okwamanje sengakayifaki ilokho ebrandwe ngami kodwa umuntu la into engenzayo simnikeza yona ku WhatsApp location imthatha imbeke futhi mayithanda angathi 1031 emaplazini izomthatha le location imbeke la kuzovela indawo lana okuthiwa ikwasasa eseduze nakasasa. So ileyo nto abangayenza umuntu before asuke la akasuka khona ka confirm ukuthi ilocation akanikezwe yona iyona angazaduke ngoba kubalekile kodwa ukuthi uma ngabe sikunikeza ilocation ufone usho ukuthi le location ubona ili kuyona ngoba ilocation yasho ukuthi kuvela indawo ethile kuvela indawo ethile uzantu bangaduki. So la isenlanda emaplazini ngase stopini kaNhlangothi uma ugibela itaxi usuka eThekwini uya kwaNhlangothi estopini. Yeah. Okay. Asiphethe Dokotela umyalezo wakho uqhuqhumezela abantu bese ngeyibomu. Siqinisekise lokho mina ngikwazi ngakho. Yeah. Ukuthi uyindoda abantu abaningi abayazi njengenyanga kodwa iyakhuleka kakhulu. Yeah. Kunabantu abamakholwa abasaba ukuthi yonke into yenziwa inyanga inomuthi phakathi. Baxoxele ngalamacebo akho nawo okwenza ukuthi nalo othi umuthi uyawusaba kodwa uya-accommodateka futhi izinto zakhe yilungu. Ukuthi kunabantu abanga understand mapholoba ukuthi umuthi nesiwasho lento iyalinkana kune link lapha ekhona. Abathandazi umuntu omthandazi nje phaqa omunye uzwa ethi yena akawusebenzisa umuthi kodwa ihlahla uyahamba silande isihlahla sishise sibe umlotha afike umuntu afike acaphune lo mlotha ufake esigubhini lamanzi aphuma hamba umuntu afika asinda ayitshela ukuthi yena hayi isuwasho nje sasekhemisi. Kodwa ke engakusho kakhulu ekutheleni ukuthandaza la ekhaya siyathandaza ukuthandaza kwethu asibona abantu abagxile kakhulu kodwa lapho ngoba umsebenzi wamakhehla amakhehla acontroller wena akuthenini ngesinye sesikhathi
awafuni kubuya lawa angafuni ukuthandaza lawa engazwani nekholwa engazani nokholwa ayazi ukuthi nje kuthintwa impande kuphila umuntu ngizoququzela ekuthenini bonke abantu abasheshe babhalise kusesikhathi ngoba uDisember 4 useduze kakhulu uma ungasheshanga wabhalisa uzoba lenkinga kakhulu ngoba kuzoshesha kugcwale ngithe sifuna abantu abawu95 kodwa esizobanikeza igroup sonikeza abawu25 phela ngeqi lapho umuntu othi ufuna isigubhu uyazi ukuthi lesi ebesiwu10000 sesu ekusu10,000 sibuyela ku7,000 ebese kuthi lesi su18 sisinika umuntu ngo12 esu50,000 simnikeza umuntu lapha ku35,000 ngeke ngiphinde ngichaze ke zilinga kakhulu izinto zala ekhaya okunye so bese sikukhuluma umuntu sela 0766 41 9167 and 078 327134 inombolo zaka Dr Msuthi inyanga yabe sizwe umzimba okhala amathamba amanye amadoda ebhodla siyabonga kakhulu South Africa lisalungiselela ukuthi lizobona lo mkhosi omhle kangaka sibonga kakhulu dokotela kuba kanye nawe uNkulunkulu makakubusise lolu suku lifike libe luhle ngiyabathembisa nama babukeli ukuthi kuyofanele ngiqhamuka ngalelanga ukuzoqinisekisa impatho ukuthi nithola kahle ngoba hey mase bebaningi abantu ba crack ikhanda ugcina ukhuluma ngenye indlela kodwa ke asikazi sayizwa lensizwa solokhu kwakhiwa abantu bengena la ekhaya Dr Msuthu nyanga bezizwe sesiphume saphela peace Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uwe kumnandi Siyaviva no MC Polobas andile umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Polobas